Ake siphinde sibingelela wengane zawethu. Sithemba bonke abantu bayaphila. Isihloko esizokhuluma ngaso namhlanje sibucayanyana kakhulu. Uyabona mawuzofunda la. Mawuzofunda nje la. Will God love me if I'm gay? Sizokhuluma ngobutabane namhlanje. Siphinde sixwayisane la ingane zawethu. Inhloso enkulu yethu ngoba sike sasho phambilini ukuthi mhlambe akukhona ukulwisana nabantu noma mhlambe akukhona ukungahloniphi imithetho ebekiwe, kodwa kunezinto eziyiqiniso yengane zakwethu ekungamele sizibalekele. Inkululeko yinhle, mhlawumbe siyavuma, kodwa kunento ufuna sikhumbule la emhlabeni akulona ikhaya, kuyidokodo lomhambi. Ngoba sazalwa ngelinye ilanga kuyohamba kuhambe sife. Akumele ke masa abantu inkululeko siyithokozele ngalendlela ukuthi ngelinye ilanga sikhohlwa ukuthi kuyohamba kuhambe sife. Kunale ncwadi le iyafika nezigebengu le ncwadi. Incwadi yafika nezigebengu ivele eHolland, zivele nase England, zizodla izwe labantu abamnyama la eSouth Africa nakamanye amazwe aseAfrica njengako Zimbabwe, mhlambe Zambia, ukhuphuke njalo njalo. Nansi incwadi abafika nayo. Kodwa le ncwadi sithema ngabe sisearcha noma senze research, sathola ukuthi okubhalwe kuyo kuyikho ukuthi kwafika izikhonzi zakaSathane zayihijacker zase izoxhaphaza abantu eAfrica. Sizokuchaza ukuthi kungani sithe asithathe lesi sihloko namhlanje. Kunento eyenzakalayo kwesikhathini, yabona njengoba siphila nje sabantu. Kunabantu abazizalayo ababephila phambilini. Mhlambe siyesizwe kuthiwa kwakukhona oBhambatha, mhlambe kukhona ingonyama amaZulu uShaka osenza ngakhona njalo njalo. Mawuthi uyabheka impilo ephilwa njengamanje kwisizwe samaZulu, mhlambe nakwezinye izizwe engaphansi kwamaNguni njengamaXhosa nje kanje, namaNdebele namaSwazi njalo njalo, nezinye ke izizwe esiphila nazo. Kunento ekhona eyenziwayo, kodwa mawuthi uthola umlando ebingenziwa phambilini. Sithe asikhulume ngayo ngoba siyayibona iyachuma iyahamba yaphambili. Yabona kusepulpiti la, umfundisi lo. Sekuyenzeka manje intokazi ishade nenye intokazi, insizwa ishade nenye insizwa. Nansi into eyenzakalayo. Kuyiqiniso lokho engane zakwethu akukhona ukudelela. Yabona ngoba ngiyimambane nje, makuthiwa ngishada nenye imambane, ayikho ingane ephumayo, akuzalwa nhlobo, yabo. Mawufunda le ncwadi khona la ihamba ithi khona ngiyathanda abesifazana abancane bagane ngoba abaningi sebemhlubukile uNkulunkulu balandela uSathane. Mawuthi uyafunda kwezinye izincwadi kuye kuthiwe fundisa indodakazi yakhe ingazoni. Wena ke indodakazi lalela izifundiso zabazali bakho ukuthi ohlonipha uyihlo nonyoko, uyakubusisa ekuganeni kwakho, nenzalo yomzimba wakho iyakubusiswa. Yabona uma umuntu wesifazane ugana omunye umuntu wesifazane, ireality ithi ayikho ingane ezophuma khona. So ayikho inzalo ezophuma khona, akwandi umuntu. Same thing nangapha futhi akwandi umuntu. Lento sithema siyibuka, yabona iAfrica irich ingane zakwethu. Yabona mase siyeke nje ukudaka utshwala nokuthokozela amalungelo amaningi angathi shu, mhlambe siyophapha masihlukana nokuhlupheka ngelinye ilanga. iAfrica irich. iAfrica mangabe uyimba uyaphansi ufica amagolide, ufica amalahle, ufica amadiamond, ufica oil. Ziningi izinto ezirich ezila ngaphansi komhlabathi. Kodwa ithe igebengu mayifika nale ncwadi le zazothi siphuwa eAfrica. And bakhona abantu ababelieve kulo nonsense le ukuthi siphuwe eAfrica. Umqondo wakho uma ulose, you will believe ukuthi we are poor in Africa. So kune genocide ebiyenziwa before kubula abantu. Yabona ngesikhathi befika
abasifikela nale ncwadi ngoba le ncwadi ayizanga noNkulunkulu emhlabeni yafika la ezweni lethu nezigebengu bathe mabefika nayo kwa colonize kwa enslave abantu benziwe igqila wadliwa kumbuso wabantu kwathatha umhlaba abantu sasesihlupheka siba igqila zabanye abantu kwase kuba khona iagenda ukuthi ufuna kubulawa abantu njengoba sasibulalana ngekhathi zombungazwe phambilini kuke kwanempi la kwaZulu izinsizwa zakaZulu ibulalana ibangipolitiki bayazi ke abantu abazumlando kwahamba kwangena iconstitution yaphela yonke lonto le njengamanje sesinamalungelo mawuthi yabona kune genocide ekhona uyabona once kwane program ethi abantu bangazalani dangerous lonto ifuna ukukhuzwa so sithe sizofunda nathi incwadi isihloko esoqhamuka naso namhlanje isithafanyana kakhulu ngifuna uqamba manga kodwa sisuselwa kule ncwadi angithi kuthiwa le ncwadi ingcwele ifaka abantu ezulwini sithe siqhamuka naso isihloko engane zakwethu isihloko sanamhlanje sithi buyisiqalekiso ubutabane isona sihloko sokhuluma ngaso namhlanje sithe ukuba ugovoza ke lesi sihloko esokhuluma ngaso kodwa kusiphoqela ukuthi sikhulume ngaso ngoba sike sasho lapha phambilini ukuthi ayikho into esothi masihleli la sikhuluma uthi sisusela la emakhanda ethu yonke into siyayiresearcha mase siresearchile bese sinivezela ukuthi sikuthatha phi lokhu ungathi lokhu kushiwo yithi kushiwo nathi incwadi ngile ncwadi kuthiwa ingcwele iyona efaka umuntu ezulwini mangabe sifa sonke sizohamba siyezulwini masikholwa lokho kubhaliwe la yabona ngoba sithi sinamalungelo la emhlabeni kushawa nemithetho la emhlabeni le ncwadi ithi buyisiqalekiso ubutabana kusho thina ngoba makusho thina sizoshushisa sithathe siyiswe enkantolo sizokufunda lokho lento siyenzela ukuthi nanoma ubani ofuna ukujoyina azi ukuthi lento isiqalekiso nansi into ebalekile angithi manje mangabe kukhulunywa kuthiwa umuntu unelungelo imithetho eshawe eParliament ishawa abantu makuthi iBhayibheli incwadi engcwele iyabhalwa uNkulunkulu lithi iBhayibheli ubutabane buyisiqalekiso lisho kanje so impendulo le ethi will God love me if I'm gay the answer is simple no uNkulunkulu ngeke azakuthanda mfowethu ngoba into yenza yini yisiqalekiso noma isinengiso sikuthathelana ke eBhayibhelini labo abashadisaya intombi nentombi nensizwa nabo futhi mawuthi uyifunda lencwadi ithi bayisiqalekiso bonke kumele bafe okay mhlambi ifundiswa ke noma ama historians azomazi uDr John Henry Clark uyihistorian ngicathi sadlula emhlabeni mangaphazami wayehlala eUnited States of America wathi one day you will never find any comfort in the truth but pains only nokusho ukuthi ayikho into entofo ezokuphatha kahle mangabe kukhulunywa iqiniso phela nje into ozoyithola ngane yakwethu yinhlungu abanye baye bethi it is better to hate by the truth than to be comforted with lies bathi kungcono ukuphathwa kabi noma ukuhlukunyezwa iqiniso kunokududuzwa ngamanga ayokufaka esihogweni ngelinye ilanga so isihloko esanamhlanje sisisusela la eBhayibhelini sithi buyisiqalekiso ubutabane uNkulunkulu ngeke akwamukele mangabe uphila lempilo isiqalekiso lokhu nalokho akufuneki nalokho akufuneki nalo osolemnizer lemshado uyisiqalekiso phambi kukaNkulunkulu akusho thina as House of Radical Intellectuals kushiwo la nananye into ekhona before sidlulele kwislide esilandelayo I wonder yini umsebenzi wabafundisi emasontweni ngoba kunezincwadi abayibalekelayo abangafuni ukuyikhuluma baqambe ngisho amanga nanti ebengicasula ngalento yokubuya emasontweni banamanga kakhulu labantu bathanda ukukhuluma izinto ezimnandi
ezokwehla kahle kubantu bengatshela abantu iqiniso phela leli iBhayibheli lila sivele silifundeni lonke ingane zakho singalo nana into ekhona kube kuyangami ngabe kunabantu abathi mabethatha izifungo babeka izandla pheke kweBhayibheli ngabe bayisusa ngoba okuningi abakwenzayo nabakusho kuphambene nenqobo yeBhayibheli iyangicasula nayo lonto noma iyacika nje lonto uma umuntu osekahle la ekhanda umuntu abeka isandla pheke kweBhayibheli athatha izifungo alicindezele mina ngokwami kusho ukuthi usuke ecindezela imfundiso ezinhle ezabhalwa uNkulunkulu la njengoba sazi ukuthi iBhayibheli la hijack abantu bakaSathane bafika bazobhayizisa thina la eSouth Africa incwadi ke sizoyifunda engane zakwethu ngoba ngeke ngasho abantu bayathanda ukubila uyabona ukubila mangabe ukhuluma into njengalento esokhuluma ngayo nje ukuthi buyisiqalekiso ubutabane amsho khona obilayo oboyilayo lalela ke ngana kwethu ungayixake nje ngokubila uzukhukhumala mhlawumbe uzoqhuma nansi into ezokwenzeka sizofunda incwadi la kaLevi 18 verse 22 nefundeka kanje ithi lencwadi ungalali nowesilisa njengoba kulala nowesifazane kuyisinengiso igama lithi sinengiso lisho ukuthi kuyisiqalekiso into eyisinengiso into eyisiqalekiso ngumZulu mina iZulu ngisazi kahle ingakho na kule channel esikhuluma isiZulu ungalali nowesilisa njengoba kulala nowesifazane kuyisinengiso uyabona mina mawuzongigumula ngingene embhedeni nomuntu wesifazane khona into ezokwenzeka khulunywa ngalokho okulala hayi ukuthi nilale nje niboza ingubo ukulala yabo lento leyo kuphemba ingane indoda ayilali nowesilisa noma ayilwenza ucansi nomunye umuntu wesilisa benza ucansi bobabili kanjalo nowesifazane akalwenza ucansi nomunye umuntu wesifazane leyo nto isiqalekisa ngithi sezwa ingane zakwethu akusho mina kusho incwadi kabani kaLevi 18 verse 22 siyacela befundisi bayifundise lento emasontweni ngoba lento iya ngokwanda lento le and asiyazi and uNkulunkulu akayifuni so funa siyikhulumeke angazi emasontweni bakhamseleni bengayikhulumi lento le ngoba izingane ziyajoyina izingane ezidakwa insangu izingane zidakwa utshwala mangaphuza utshwala esikhathini esiphila kusona ngathi awusile ekhanda lakho noma ungathi uma umfana uhamba upaquza ngathi awusile ekhanda lakho noma uma uyintombazane uzenza umfana ngathi awusile ekhanda lakho lento kuthiwa isinengiso maqhubeka nalencwadi ithi ngakho gcinani imiyalo yami okay shethi uverse 22 lo so lento ubutabani isiqalekiso ngane zakwethu iBhayibheli lisho njalo mawuqhubeka nalo lithi ngakho gcinani imiyalo yami ningazenzi lezi zinto ezinengekayo ningazenzi lezi zinto ezisiqalekiso phambi kaNkulunkulu noma umuntu wakithi kaZulu mhlawumbe umuntu wakithi emaXhoseni mhlawumbe kwaNdebele mhlawumbe kumaPedi kubaTswana njalo njalo noma ngathi ubona umuntu wabezizwe owakhileyo kini umkhuzu ukuthi ayiyeke lento isinengiso phambi kaJehova uyabona ke mawukholele ekutheni iBhayibheli liyincwadi engcwele yalethwa uNkulunkulu emhlabeni ukholele ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi uhamba uthi uma uguqa uthandaza ufuna uhlukane nalento isinengiso futhi ungathi siyahlulela kusho uJehova esho eBhayibhelini mawuthi iBhayibheli incwadi engcwele kaJehova asiyeke lento ingane zakwethu asikhuzaneni isinengiso Moya verse 27 ithi ngokuba zonke lezi zinto ezinengekayo bazenzile abantu balelizwe zonke lezi zinto ezisiqalekiso nezisinengiso emehlweni kaJehova abantu balelizwe bayazenza noma bazenza ababe khona phambi kwenu izwe lingcolile lento le yokuthi umuntu wesilisa alale nomunye umuntu wesilisa njengoba kulala nowesifazane ingcolisa izwe lingcolile ngoba uNkulunkulu uthini isinengiso isiqalekiso akusho mina kusho incwadi engcwele ekuthiwa iBhayibheli Moses verse 30
ethi ngakho gcinani umthetho wami ukuba ningenzi lemkhuba enengekayo. Uthi uNkulunkulu akugcinwe imithetho yakhe ingenziwa lento eyisinengiso noma isiqalekiso sokuthi indoda ikhwelane nenye indoda nomfazi akhwelana nenye indoda. Mawuthi uyamthanda uJehova, gcina imiyalo yakhe, uhlukane nokwenza lento lena eyichilo, esiqalekiso nesinengiso phambi kaJehova, eyenziwa la ningakafiki. Kuneyingane ezisanda kuzalwa manje eyincane, ithi ingane izalwa ibipheceka, ithi ingane entombazane ikhulu isiqalile ukuba mhlonqonqanyana, uqonda ukuthi umfana noma yini lento le ibiyenziwa nizalwe sibadala thina manje. Sibadala ukube nje ngangikhohlakela ngabe nginayo ingane edlule ku20 years. Manje ngafundiswa kahle mangikhule emhlabeni ukuthi ngingavele ngihambe ngilala nje. Lezonke lezi inganyana ezizalwa lezo kuzalwa ngo2000 ufica kubhizi lento ninayo ingane ufuna nitshele iqiniso straight. iBhayibheli lithi lento isinengiso lento ngalona incengwa tshela ngamalungelo angekho la. Man kuwena ukuthi ulalela umthetho wala emhlabeni noma ulalela umthetho kaNkuluNkulu. Mawulalela umthetho kaNkuluNkulu ithi lencwadi yeBhayibheli uyongena ezulwini. Mawulalela la wala emhlabeni uphethwe abantu bakaSathane straight esogwini. Akusho mina kusho lencwadi le. Ithi lencwadi ningazenzi lezi zinto lezi. Uthi ningazingcolisi ngayo, ningayingcolisi ngalomkhuba le. NginguJehova uThixo wakho. UThixo uyala kanjalo. Kukuwena ke ukuthi ulalela usopolitiki ozokutshela ukuthi phela usopolitiki uzokutshela noma into ayithanda. Ukhumbula usopolitiki uphusha ivota kanandaba nenye into. Kwa service delivery la sokuthi uzokunikana kwesinye isikhathi into engekho lonto le. As long ekwazi ukungimanipulate la emqondweni wamvotela, then yena wagena lento afuna ukuyigena mase kuyipower, that's it. Indaba ukuthi wena mawufile wesogweni noma uyakupha kahlangana nomsebenzi nalonto le. So uJehova uthi mani imthanda gcinani imithetho yakhe. NguJehova uThixo wakho. Noyifundelani na ku verse 29 ngemfakanga ngoba uthi wonke umuntu owenza lento lokufuna abulawe kahle kusho uJehova wonke. So kukuwena ukuthi uthatha umthetho kaJehova noma uthatha umthetho womuntu wasesihogweni, ngoba umhlaba wonke umhlaba uphethwe abantu beIlluminati kahle. Mawuthi anazi niyobona ngelinye ilanga sisazonichazela. And then nansi incwadi esoyifunda la, incwadi kaLevi 20 verse 13. Angithi nani ninalo iBhayibheli engane zakwethu, nani ngiyacabanga ninalo iBhayibheli, yabo. So le ncwadi ifundeka kanje. Ithi le ncwadi uma indoda ilala nowesilisa njengokuba kulala nowesifazane benzile okunengekayo, bobabili ababulawe impela, igazi labo liyakubiza phezukwabo. Yabo ngoba ngiyindoda, incwadi kaLevi ithi mina mangabe ngikhwelana nenye indoda, lokho engikwenzayo kuyisiqalekiso. Yabona, uma indoda ilala nowesilisa njengokuba kulala nowesifazane, uyabona mangilele nomuntu wesifazane esikhanda ingane khona into esiyenzayo, uyabo. Bese ithi kodwa mangabe ngilala nowesilisa, as if ngilala nomuntu wesifazane ngisho ngikhwelana nenye indoda kahle nisixolela izinto soyibeka nje ukuze nisheshe nizwe ukuthi sithini. Ithi le ukulala nenye indoda noma ukukhwelana nenye indoda le nto isiqalekisa isinengiso phambi kaJehova. Ithi kumele sibulawe, yabo. Kufanele nje sibulawe, isho njalo le ncwadi le. Besithi umuntu osibulele akanacala, lelo cala lobiza phezu kwethu ngoba senza into esiqalekiso phezu kaJehova. Lento le ncwadi lesifundela ukuthi whoever wenzayo lento azi ukuthi isiqalekiso phambi kaJehova. Akusho thina nizwe kahle. And asikho isidingo sokuthi kuyingozi ukukhuluma ngale ncwadi. Kunomfundisi waboshwa ngapha eCape Town oyikhaladi wayifunda le ncwadi le. Angazi weboshwa into ebhekwephi. Asisho ukuthi siyanihlulela noma sihlulela abantu abathize, sifunda incwadi isho ukuthi lento lena isiqalekiso. Sifundela izingane, asinandaba nabantu abadala kahle. Lokho kufuna kube clear. Asinandaba nomuntu yabona mina ngimdala mangingaka. Into wrong engiyenzayo ngazi kahle ukuthi i-wrong lento engiyenzayo. Kodwa mawumncane ngikhumbula kahle nami ngisakhula. Ngeningi esikhule nayo idlala ibhola noma sidlala ibhola uyibhema insango.
to a point ukuthi mawungayibhema insangu bebekunyisa ischeme buhlala ebhenchini yabo buhlala ebhenchini mawungayibhema insangu kodwa angibibhemanga insangu mina into ekwenza unuke into ekwenza ube unambuzele ngathi lempukane edla uthuvi phela kudala bengekho ama toilet impukane bezibuyifica ihleli phekwedede zidla uthuvi yazi impukane mayidla uthuvi ayikwazi ngisho ukundiza same thing nomuntu odla insangu umfice enambuzela unganoma uyaphila nomsangene nekhanda lakhe sahluleka ukuyibhema insangu so besinyuka ke laba ababhema insangu yabo namanje ingane ine challenge ukuthi mhlambe ezinye izinto njenge tattoo nje kwenza umzekelo mawungena i-tattoo ngathi awusile esikhathini esiphila kusona wonke umuntu une tattoo yabo so mawumncane kunezinye izinto ongena kuzona ungenalo ulwazi ukuthi lento eyenzayo mhlawumbe uzothi usuku 40 39 40 uqala uyisolo lento yenze owayenza iyichilo mhlawumbe kodwa thothi usuyenzile so last sixwayisa izingane nina abantu enibadala esenayinikele entweni eziningi noma ningaphuma nje ningasilalela umsebenzi wenu ngoba mase umdala umqondo ufuna usebenza ikhonto ufuna ibone lento le right le wrong so lencwadi ithi yonke indoda elala nenye indoda njengoba kusuke kulala nomuntu wesifazane nowesifazane olala nomunye umuntu wesifazane ezifulala lento ukuthi uma umfazi ukhwelana nomunye umfazi noma uma uyindoda ufuna ukhwelana nenye indoda ile ncwadi labo bantu kufuna babulawe umuntu obabulalayo akanacala ngoba ubulale izinto kumele ibulawe akusho mina kusho incwadi kaLevi 20 verse 13 mawukuthi mhlambe le ncwadi yacwasa sicela livele livalwe iBhayibheli yonke incwadi ekhona eBhayibhelini ufuna ifundwe akumele kube khona izinto esosaba ukukhuluma ngazo ngoba sisaba ukuthi abantu bazofila kanjani that's rubbish into ebhaliwe makumele ifunde ufuna siyifunde sixwayisa ngayo abantu le ncwadi isho njalo and then ngani zakwethu sizo bekuyincwadi yokugcina le besikhuluma ngayo siyabonga kakhulu inhloso yethu engane zakwethu nansi thina abantu abamnyama ukuthinta izinto ezitha zibe sensitive kanje phambilini House of Radical Intellectuals ungasubscribe ulike ushare uyazi thina abantu abamnyama sesiphetha la thina abantu abamnyama umlando wethu kahle kahle asiwazi angifuni uqamba manga asiwazi shame yabo kunensizwe ke yakhuluma la comrade ngoba de kuvotwa nje inomlando iyamazi uSolomon Mahlangu iyakhala ithi namhlanje abantu ababulala uSolomon Mahlangu sabangani nabo sihagana nabo kumnandi sesikhohliwe ukuthi kwenzakalani ithi kodwa minyaka yonke sicelebrate uSolomon Mahlangu isho kanje lensizwe yayibeka kahle lenkulumo kodwa yayenza umqondo yabona esikhathini esiphila kusona mawukhuluma ngomlando thinta umuntu omnyama noma ukuveza nje ukuthi iBhayibheli lafika negebengu bayacasuka abantu abamnyama kodwa mangabe ungena deep emlandweni sazokhuluma ngalezo zinto mawungena deep emlandweni uyathola ukuthi umuntu omnyama ubeyinja futhi esiqina njengoba ubona ingakho singahlukani nalama images this is Africa umuntu omnyama wa destroyer physical ukuthi umzimba nekhanda kungahlangani yabona lo muntu unqamukile la yabona ngoba kunqamukile nje kufuneka thina abantu abamnyama sihlezi sicela kuze kubhubha umhlaba nanso nje into ebalekile nanokubanjwa ke ngokomqondo yabona ngesikhathi efika amaKristu la nama Arabs eNorth Africa kuzocolonize abantu abamnyama ngoba kuliqiniso ingane zakwethu ukuthi islavery into ebeyikhona yafika namangisi namabhunu la eSouth Africa eNorth Africa yafika nama Arabs lawa afunda iQuran ngoba sike sikuveza ukuthi eNorth Africa emezweni afana noMorocco Tunisia Algeria Libya Egypt kwakwamaza abantu abamnyama lawo kwafika igayigayi zaseSaudi Arabia zabenza abantu abamnyama igqila zabathutha bawuba igqila zabadayisa zadla izwe labe eNorth Africa same thing happened to us la eSouthern Africa kwenzeka one and the same thing yabo inhloso akukhona ukudelela abantu ukulwa nengqondo yomuntu ukuthi isebenze ngendlela eright uyabona nalento le yokuthi abantu badaka utshwala ngalendlela iyacika ingane zakwethu angazi ukuthi lento singayiyeka kanjani
awukho umsebenzi otshwala lento ufuna siyilungise lento nani ninayinganyana ezincane senidla insangu ngalendlela enidla ngayo kakhulukazi nina namajo kuyafana kodwa uthi umfana wentombazane kuyafana lento nganoma malungelo enanikwa wona ukuthi banini idwedwe zensango nibe na idwedwe zotshwala oyengane zakwethu alikho izwe eliyophatha zidakwa niyabona ngoba babeni bavotelayo abadala abaphethe izwe bonke kuzohamba hamba badlula emhlabeni ekuzaleni kwethu bekhona umntana okwaphinda angene ezinsizwa kugese yikhehla uguge phambi kwethu ngizalwa mina dala sakhula simbona umntana okwaphinda angene wakhula phambi kwethu kwahamba yafika imihla yakhe wadlula emhlabeni wonke umuntu ophilayo la emhlabeni kuzohamba kuhamba musana ukudakwa inkululeko kanje nize nikhohle ukuthi nizofa ngelinye ilanga bonke labo baba baphambi kwethu kuzohamba kuhambe bafe alikho izwe ngoba nidakwa insangu notshwala kanje ningazi ukuthi liyaphuma noma liyashona ayikho into enoyiphatha niyoqhubeka niphatha abezizwe ezweni lenu ngalesi sihloko esiqhamuke naso ezingane zakwethu funa sikulungise lokhu hayi ukuthi mhlambe sinenzondo esiyibhekise kubantu abathize hayi ukuthi mhlambe siphikisana nemithetho eshayiwe ukuthi labantu abashayela imithetho angithi imithetho ihlukene khona imithetho yala emhlabeni eshawa abantu bakaSathane ngoba la emhlabeni kubusa uSathane sesikhulume kaningi ngaleyo nto leyo ukuthi la emhlabeni khala isicathulo sikaSathane so imithetho eminingi eshawayo imithetho yakaSathane so kubalekile sixwayisane ngezinye izinto ukuthi kunezinto uNkulunkulu angayidalanga ukuthi zenzeke kepha abantu abazenzayo mhlamba asenze belula lento ukuze mhlamba ibe nemeaning yabona ekhaya sifuyile kunezinkukhu la ekhaya sifuyile kunezinkukhu kube nezimbuzi izinja sisayifuyi kwathi singabe sisayifuyi inja kube khona nezinkomo nangalilodwa ilanga ngibona iqhude likhwelela inye iqhude noma isikhukukazi sikhwelela esinye isikhukukazi noma impongo ibebeze enye impongo oyisibhuzukazi sibebeze esinye isibhuzukazi or inkunzi yenkomo ikhwele enye inkunzi yenkomo ngasikaze siyibone lonto le bayayenza kodwa abantu bese bethi banelungelo kodwa sikaze siyibone lonto le ayenziwa kunezinto uNkulunkulu azenza ukuthi ngokwemvelo lokhu kuyenziwa ngokwemvelo lokhu akwenziwa mangabe senza into ephambene nenqubo kaNkulunkulu sesiyabalandeli bakaSathane ngalawo mazwi siyabonga ingane zakwethu mawukuthanda esikhulumayo ya subscribe uyayilike ivideo uyayishare sale nenkosi ke nicinisa abathu uNkulunkulu yabathanda bagcinisa abatha ligcineke nawe kanye nabendlu yakho bonke siyabonga.